Comrades, friends, patriots, the day is come now. It's not that the way to la ku-MK Labour Desk usenkingeni udinga usizo lomthetho. Ubekile udadewethu emaphoyiseni eMkhomazi shawa belungu kade basebenzela bamshaya ekhulelwe baze bamhudula phansi wawushaya phansi ngeqolo kwathula ingane esiswini bajika lapho bamvalela endlini wangakwazi ukuphinda axhumane nabantu bangaphandle waze walekelelwa omunye okwazi ukufonela ama-security angena azomlekelela. So njengamanje sibhekena nalento-ke yokuxhashazwa kwabantu abamnyama emakhishini eyindlini la bekorobhela khona abelungu ayikakapheli into thina nabo asamsani asizwani, and indlela ibehavior yabo iyakutshela ukuthi abelungu basenenzondo enkulu ngomuntu omnyama, and bagcine benento ethi kungcono baqashe umuntu oyi-foreigner so that bezokwazi ukuyenza lento yabo iphumelele. So ngifuna ukuthi kunena-ke balaleli namhlanje lolo daba ebise ngalo ngilimele kakhulu dadewethu ngitshela indlela alimale ngayo nengane ngendlela ukhulelwe nodadewethu una-6 months kodwa ucishe wabeletha ena-6 months ngenxa yezinto ezenzeke kuye. Dadewethu awuyichazi ukuthi lo Mike Shanoni olapha yana eMazimtoti eMkhomazi yini kwenzenjani why ecabanga ukuthi ngcono uzofela emzini wakhe kunoma ekudedelile nje mhlambe-ke waxosha uma befuna ukuxosha? Nama ngisazi isizathu sokuthi azazame ukuthi indodakazi yakhe ingibulale ngoba phela bekufanele mengabe ukuthi umuntu okhulelwe ngoba into akhale kakhulu ngayo nje ukuthi kwakhe akusetshenzwa ukukhulelwa. Manje bekufanele mengabe yena edinga ukuthi angixoshe angikhiphe ngiphila, hayi ukuthi angihlaselise ngendodakazi yakhe engihlasele izikhathi ziphindelele. Mangimhambisela yena umbiko njengomuntu omqasha athula angangiphenduli. Ngicishe ngafela endlini mphakathi, ngicishe ngafela endlini comrade, sengiphucwe nezikhiye zonke zomuzi, angikwazi kwenza lutho, ngikhala ngaphakathi akekho ufuna ukungisiza intombazane. Mengabe ngithi ngiyayibiza le ngishayile yakho umlungu, ngithi ngiyacela usizo, ithi akekho umuntu onendaba nezinhlungu zami. Indlela engihlukumezeke ngayo ngivele ngabona ukuthi cha ubandlululo likapheli, kodwa belungu bayasebenzisa ngoba befuna amandla ethu. Mengabe egcineni sekufanele ngabe kwenzeka ubulungiswa bancamela ukuthi umuntu omnyama afe. Ngibhlungu ngento engenzekele eMkhomazi endaweni yaseKlanstal ku-Green Point. Ngicishe ngiyofela emzini omlungu ngishiya ingane zami zincane. Ulale kusiphi isibhedlela? Ngilale e-GJ Crooks Hospital eScottburg. Nakhona lapho ubesehlela ukuthi uzotshontshwa ifayela kwatholakala ukuthi ulayini wakhe awusebenzi funa ukuthi lolu daba lungaziwa. Yebo, ngathi mangikade ngi-admithwa ngayizolo ebusuku ngakusasa ekuseni kwangena i-message eyahamba kuyena ngephutha ethi uyisendela, angazi uyisendela bani, esenda i-ID yami ne-contact number yami. Lezo zinto zangena kumina ngephutha lapho odokotela bavula khona amehlo ukuthi shuthi kunomuntu azama ukumthenga khona esibhedlela ozothatha le file yami ukuze mina ngiphume nento engenabufakazi engenalutho. Kangangokuba odokotela bayenzanga ngisho ifile ezongena lapha ezosala esibhedlela, yonke into bayistikhe lapha kwi-maternity card yami ifakwe nge-Sarate information ukuthi ngilale esibhedlela ngenxa ye-assault of premature. Yeah, lolu daba-ke ngizodlulisela kwi-MK Women's League okuyiyona umuntu wesifazane lo unengane esiswini njengamanje esingekho sure ukuthi le ngane izophuma iphila yini ngenxa yalo mlungu. So siyafisa organizer nama-social worker omkhonto odadewethu oMangethe ukuthi basondelane nodadewethu baxhumane naye
nasecaleni futhi bamsupporte bakwazi futhi nokuya elokuze ne-police station bayolandela le case ngoba izoduka le case. Abelungu banemali abelungu benemali ke bayifaka noma kuphi nala khona ekufanele ngabe sithola khona usizo bayakwazi ukuyisebenzisa leyo platform ukuthi iqala lahle. So siready ke nodadewethu naye uready ukuthi athi head on. Siyamdinga lo mlungu kufanele acompensate udadewethu ngemali yangempela futhi hayi yokudlala. Sifuna abe compensated ngalento amehlele amenze yona. Sifuna bonke abasebenzi basemajaldini bangagcini beqhashazwa. Sisanda kuba nomunye la owadonswa ngomlenze ey'tebhisini. Lokho kusho ukuthi iningi abelungu into abayenzayo ngathi ukuze thina sigcine sibe ngabantu abamnyama abaxhaphazwa ngokomsebenzi. MK Labour Desk sotholana 071 978 4717 mandla.